Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyafika isikhathi la umayini ecela support ubaba uMseleku azathi angaphinda amaphutha akhe. La futhi umayini kuthiwa ushiye khona ingane. Umayeni ke namanje siza kuthiwa uyishiyile ingane, kodwa before bengakaze ayishiye. Siyaqala phela ku season 8 ukuthi umayeni uxabane nobaba uMseleku washiya ingane. Asazi ukuthi umayeni mhlawumbe iziphi izinto azama ukuyi-avoid ukuthi ashiye ingane, kodwa sazi ukuthi akayishiyile ingane ezumama wazo, futhi zikuphi zinobaba wazo. Omunye wasethi-ke ukhuluma ngento ethi double standards because umayeni ukhulume ngoPoison. uPoison kuthiwe owa-20 umuphi unyaka angikho sure. So uma bekhuluma mhlampe yena-ke ubaba wengane eba nesiqiniseko sokuthi into enjengale ngeke iziyenzeke, wamthemba-ke kulokho. Nanokuthi phela maye yishiya uyishiya nomzali futhi okufanele ukuthi abe umzali, ngoba kwesinye isikhathi mhlawumbe into bawuyikhuluma ayizwakali, kodwa ma u-actor iyabonakala, ngoba lento yokuba present kukamzali enganeni kufanele kubonakale macala onke. Yini-ke ezosinda? Noma mhlampe emakwakhiwa isithembu kufanele nje kubuthelwe ekugcineni omama bey'ngane bazosala bewomama bey'ngane because kune-allowance. Umayeni uyasebenza njengobaba uMseleku esebenza, naye kwezinye izinto uyasindeka kuzena and i-support uyayidinga kumzali wey'ngane. Simzwile ubaba uMseleku ethi obaba bane-choice yokuyeka. Wayekade ekhuluma ngalabo ngamakhosikazi ashade aba ney'ngane afika nazo, walinganisa. Akalinganisanga kahle kahle kule season yila akhulume khona noMangwabi, ngoba sesazi ukuthi uMangwabi unkosikazi onengane ngaphandle. Ake sithi-ke ubaba oba nalamazwi anjena uyefane mhlawumbe nomuntu esithi upredict impilo, because impilo i-unpredictable ngokwayo. Asikwazi ukumbona esala kwezakhe iy'ngane ngesikhathi ekholelwa ukuthi omunye umenzela i-favor because umthole eseney'ngane. Lezi ezakhe-ke akakangene kulezo y'cathulo zimpintshe zimlingane because iy'ngane zakhe. I-choice yokuyeka-ke ayikho la, ngoba phela manje mayesezokhuluma ngokuthi ngimenzela i-favor, usuke ebona mhlawumbe indlela a-rate ngayo loyo nkosikazi or lo oseduze kwakhe because enengane ngaphandle. Lezi-ke ezakhe, angithi ezakhe, omnini abakhe. And masogxeka indaba ye-parenting, asigxeki kumama sigxeki kubaba. Yes, ukuxabana kwabazali ku-affecta iy'ngane, kodwa mayeseshilo omunye wathi ngicela usizo, akasizwe phela umzali ubaba. Yabona indaba le yinde lena. Yazi ukuthi yinde ngani? Kwenziwe kwabanormal e-South Africa guys ukuthi ozothwala nangu, ozo-enjoy ehambe yenza noma yini umathanda nangu. Mina ngeke ngize ngiyisapothe leyo nto, ngeke ngize ngiyisapothe ngisho kubhuti wami, ngeze ngize ngiyisapothe ngisho kumalume wami, ngisho eduzane. Umzali nomzali akathwali umthwalo wakhe. Kade-ke nomayeni ethwele, mayedinga isikhathi sokuthi manje udinga ukulungisa iy'ndaba ey'thile, akayilahlile iy'ngane zinobaba wazo. Musani kube amaxoki, musani nje kube amaxoki. Bana ngakubona abantwana asengikhohlwe iminyawo yabo. Uma wabo bazomkhumbula, kodwa mhlawumbe imeseji ukuze ibe strong kufanele kube action, because ukukhuluma yikho lokho okugcine kuphuma namagama ukuthi uyedelela. Iy'ngane ziney'dingo ezingalungisekile, kufuneka ezinye iy'ngane zangaphandle zizogcwalisa la, kuphinde futhi kube inyakanyaka because manje sekungathi sekuyibani? Ikhaya labantwana kuyaqoqwa ngaphandle, omama-ke abanazo iy'ngane bathwale bodwa. Hayibo, ngeke siyisapothe into esingayazi nesingayiboni, futhi nayo le asisho ukuthi u-wrong, kodwa mayesenda imeseji akayisende izwakale, akakubone ukuthi ukuphatha ingane kuyinto enjani, ukukhulisa ingane kuyinto enjani.
Imali ihamba yiphi indawo, la imali engangeni khona kungena isiqu somuntu abe present enganeni yakhe, ibone ukuthi nangu ubaba, nangu umzali. Kungashiwo nje ngey'thombe because uzofidwa ku-social media ngoba nakhu sibona iy'ngane zigqoke i-uniform. Shuthi uyayinakekela because uyihambisa esikoleni. Vele kufanele ayihambise esikoleni. Hawu, wegazi sizoze sincome umuntu simncomela ukuthi ubelethe ingane. Vele kufanele ayibelethe. Akayibelethe yakhe. Nalezo, heyibo, nalezo nje ezisele nobaba wazo. Hawu, manje kuzoba ngathi musani kuba nomsindo kakhulu. Umsindo uba ngey'ndawo zonke. Musani kuba nomsindo ngoba uma nibanga umsindo nikhuluma into engazwakali asinizwa. Yingakho nizothi abantu besifazane bathanda musa ukuba yi-pick me ngathi. Musa, khuluma iqiniso nje kube yiqiniso, iphelele lapho indaba. Uma uzokhuluma ukuthi into enje i-wrong, ibone kuwona wonke amacala. Ekugcineni kulimala umntwana vele. Bobabili balimaza umntwana. Bobabili bakhulisa izingane ngoba ezabo. Kodwa akukwazi ukuthi kube wrong oyedwa. Bye.